Maye ngibiza uyigwajisile na ngaphandle ukuthi wenze sure ukuthi uyaphuma naye ngoba ngizonidubula no-2 if awuphumi naye, or else ngizoshisa kuwubona again. Hhayi ngiphume-ke mina asho nalo ukuthi ngicela wenzele mina ukuthi uphume, cause lo muntu okanje kanje lo engichazile ukuthi wayabona ukuma kwephento lami ukuthi lalime kanjani usekufikile, so angifuni ukungena enkingeni. Ethi uyazi manje ukuthi ngichaza ukuthini, usulofuna ngichaze, uyazi ukuthi ngisho ukuthini, ngithi mina ngazi ukuthi ngisho usho ukuthini. Esethi singalokhu sikhuluma kakhulu la, uyazi into okumele siyenze la ubekhaya sekukude. Ngithi mina angazi ukuthi kumele senzeni, ethi ngikufice emfuleni mina uhleli nendoda lapha. Ngisivele iqalile ingimanzisa laphaya futhi vele ureyili ukwenza le nto le, asikho isidingo sokuthi ngize ngikwenze kakhulu. Angishaya ethi ufuna ukulimala vele, ufuna ukulimala kunokuthi unginike le nto ngoba vele umanzi. Ithi mina ayikho into ekuzonginika yona. Bese ngiginqela kulo leli tsheke. Hello and welcome back again to the Hope Revolution podcast. My name is Mraro and I am overjoyed to have you as part of today's show. The fact that you clicked on this episode and you decided to watch this specific show means a lot to us. It means a lot to me. It means a lot to the production team. It means a lot also to the guest who has joined us today. Please don't forget to comment, share, like, and encourage our guest, man. She came a long way. She devoted herself to saying, "Ngifuna ukuyobabona today. I want to join the Hope Revolution family, not as a person who's liking or commenting, but as a person who's sharing." So, ngiyacela, guys, send her some love, send her hugs, send her everything, even money. If you have money, please send it to her. Don't forget to reach out to us on the number that you are seeing on the screen if you want to sit next to me and join the Hope Revolution family and be a face, be a contributor. So we are spotlighting you on the section below. For those of you that are commenting, that are saying a thing or two on this episode, we're taking your handles and we're putting them below. If you do see yourself, give us a thumbs up and say, guys, ngiyazibona lapho. If you don't see yourself, please also do send us an indication on the comments below to say, guys, mina ngikho, what's been happening. We'll be sure to, make sure that you show up on the next up and coming episodes. Without wasting time, guys, let's jump into today's episode and hear ukuthi indaba yanamhlanje ithini. Sisi kunjani? Ngiyaphila. Ngikhona, siyakwamukela. Siyabonga futhi nanokuthi uthatha isikhathi sakho weza la, because I know ukuthi ubuya kude. Thina sifeature abantu ababuya kude. We are a national channel, so siyabonga sisi for devoting your resources and your time ukuthi uzosijoyina. Usisi sizothi ubani wakuphi? Igama lami uNosipho Makutulela, ngibuye eMnambithi eKZN. Okay. Siyabonga kakhulu sisi. I did say ukuthi we feature people ababuya kude. Usisi sizothi ukhulela kuphi? For you ukuzithola nje usukhulela umdala kangaka, ukhulela kuphi nabo bani endaweni enjani? Ngikhulela endaweni yaseMnambithi ebizwa ukuthi kwaHlathi number 2. Ngafunda emkhulunyelwa amabanga phansi, aphezulu ngafunda eMbango secondary. Okay. Endaweni nje yodwa kwaHlathi, izikole zakhona zo2. Angizange ngikhona ukuqhubeka nemfundo ephakeme ngezimo ezithile, kodwa nje I'm fine ngale ndlela engiphila ngayo njengamanje. Okay, alright, la ukhona. Happy. La ukhona. Siyabonga. Omama, obhuti, osisi bakuphi nje ekukhuleni kwakho? Angikhulanga ngihlala noma ngihlala nogogo ekhaya. Uma washeshwa wayosebenza eGoli, ngase ngisala nogogo ke la ekhaya. Ngafunda ngaze ngaqeda nje uma ibelo efika ngamaholide. Nginabo obhuti abangilamayo, omunye 2000, omunye ka 2005. Bona bayafunda njengamanje eVarsity. Okay. Banjani nje bona ekukhuleni kwebo? Niyazwana? Kumnandi ekhaya? Kwenzakalani? Not exactly. Asizwani kahle, but akunankinga futhi nakho lokho, because
Mangizothi ngiyakungena phakathi kwakho kuzoba ngathi yabo I don't know how to put this but kuzoba ngathi asizwani ngalendlela ukuthi asikhulumisani kanti no si right just that asikhulanga sonke. Okay. So i-communication ayikho kahle. Okay kodwa kona kusase right nisazwana nisakhuluma mangabe kudingeka ukuthi nikhulume nicazulule inkinga zenu niyakhona nje ukuthintana nokubulisana nje ukuthi awubhuti kunjani. Siyabonga singamoshi thina cause thina sizelanga lokho. Usisi mhlawumbe singa wesanga nesikhathi usisi zizothi yini into nje embeka la namhlanje. Into engibeka la namhlanje ngizothi ngizobhodla or ngizozama ukuhila esimene engadlula kuso while I was young. Okay. Ukuqala kwesimo sami saqala mhlazane ngenza grade 10. So I used to go endaweni besithenga kuye ekhaya kuthiwa i-H-File nomunye umngane wami wangakhona ekhaya. Okay. So masamba naye besilosiya nje sithenga sibuye sithunywa ugogo. Up to I don't know bengenza grade 11 earlier kulowo nyaka loyo ngahamba naye futhi. So mina bengithanda ukugqoka nje njengabantwana uma ukhulu umntwana. And then bengintombazana nje egqoka njengokukhula kwamantombazane wonke but benginale respect yomzimba wami ukuthi angifuni ukugqoka into ezongi-expose kubantu besilisa especially because I was mawukhulu uba nokusaba nje abantu besilisa ukuthi awufuni ukugqoka izinto ezizoba attract. Okay. And then on that day makwenzeka lento le engizele la kuzoyishare. It's okay mama. Thatha isikhathi sakho. There's no rush. Bengigqoke isiketi esi-white kusho ukuthi mangigqoke iphenti ngaphansi belinama-heart. So it was a see-through, not even noticing ukuthi bewavela lawo ma-heart esiketini esigqokile. Sahamba nje sakhuphuka umfula safika ngakwenye indawo nje khona indawo ngasekhaya inethangi nje mawuweluya ngaphesheya. Masifika ngakhona silandela umuntu nje singambona ngizwaqhamuka ngakuphi. Mase ngincoma kona lokho ukuthi ubona iphenti lami nama-heart like ngiyam-attract ngithanda abafana into ezinjalo nje and that time I was young for lento akayikhuluma. Then sihambe sibuye masibuya simthole futhi same spot esilindile lapho. Sehleke sesehlisana naye sibheke ngasekhaya ke manje sesithengile izinto ebesithunyiwe. Mase qale kakhuluma amagama nje ukuthi ngithanda abafana into ezinjalo ngiyaba-attractor bazonginika lento engiyifunayo. Mina I didn't even notice ukuthi lento engigqokile iveze kangakanani up to yena asho. Then ngathatha into engangigqokile ejezi ngabhinca-ke la ngezansi ukuthi angibonanga ngoba nomuntu ebengihamba naye zange aze akubone ku-wrong lokho ukuthi kuyavela ngapha ekwakhiweni kwami ukuthi ngigqoke iphenti kanjani. And then masifike ekhaya adlule lo muntu ahambisane naye lengane bengihamba nayo edlule komunye umuzi ongasekhaya. Ngimzibe nje kanjalo ngihambe ngingene ekhaya ngingayireport futhi issue yakhona ukuthi ngihlala nomuntu wathi cause bengihlala nogogo so gogo angifunanga ukuthi afile ngathi vele khona umuntu ofuna ukungihlukumeza or something. Kudlule 2 or 3 days abuye lo muntu uma ebuya akasabuyi kimi usebuya kule ngane le bengihamba naye. Shuthi ayithuma ukuthi ucela izongibiza endlini. Mayingibiza uyigwajisile yena ngaphandle ukuthi wenze sure ukuthi uyaphuma naye ngoba ngizonidubula no2 if awuphumi naye or else ngizoshisa kuwubona again. Hayi ngiphumeke mina asho nalokuthi ngicela wenzele mina ukuthi uphume because lo muntu okanje lo engichazile ukuthi wayabona ukuma kwephento lami ukuthi lalime kanjani usefikile so angifuni ukungena enkingeni. Then I went out. Ungathathi ilona mama. Ngaphuma ngaya kuye. Mangiphuma ke mesethi ngingalongi zenza ingane ngimdala mangingaka ngiyamazi ukuthi ufunani. Ngithi mina angazi ukuthi ufunani angazi ukuthi uzokhuluma ngani and angazi ukuthi wayengila because ugogo vele uzongimemeza ekhaya mase kungaveli mase kuba ukuthi ufonele eGoli atshela uma ukuthi mina sengihamba ubusuku. And then that time bengakaze
ngaba nomuntu wesilisa. Nomnyaka engaki njengoba lento yenzeka? Bengina-17. Okay. And then ngaya-ke kuye lo bhuti lo, ngisaba vele ukuthi lento akayishoyo angazi noma uzoyenza or uyangigwajisa. Ngayela kona lokuthi ngizoprotect umndeni wami ukuthi angifuni ukuthi izenze cause isibhambelwa isiphethe. Ngaphuma-ke safika ngakomunye umuzi nje ulapha ngasekhaya. Sedlulile kwala le ntombazane ebingibiza ekhaya, sadlula ngakubo, wase wangikhumula endleleni. Wangifaka iminwe-ke ngaphakathi ngaphansi. Wangifaka umnwe mthetho uyangilimaza mina angikaze ngibe nomuntu wesilisa before, so angiyazi lento akayenza-ke mthu wayenza. Mesethi ayi angihambe uyangizwa ukuthi vele angikaze ngifake lutho ngifakwe angikaze ngalalwa. Ngijike ngekhaya futhi ngingasho gogo ukuthi ngibophi, ngithule nje ngiyikhiphe secret. Ngakusasa ekuseni mese ngiya kule ntombazane le ngiyitshela ukuthi hayibo izolo kwenzeke so. Athi hayi asithembe ukuthi angeke sabuya ngoba ubonile ukuthi awusuye umuntu ohambelala or oselala vele mhlawumbe uzokuyeka. Ubhuti lo ayeke ukuza kulezo nsuku ayeka isikhathi nje isikhasinyana. I think kwaze kwaba up to a month. Wase wafika ngelinye ilanga ngibuya e-H-File la esasikade sikhona nale ngane. Mangithi ngimfica emgaqweni vele owelela ngaphesheya. Mese ethi angingene emotweni uzongibeka la ngiyakhona. Ngingene-ke emotweni nakhona ngingena vele ngiyasaba ukuthi awunomuntu wayelo ngimbona kodwa futhi akanqeni nje ukungibiza ukuthi abonise mhlawumbe ukuthi ngizochaza kanjani angazazi. But indlela engibiza ngayo ngibiza as if umuntu siyazana or yinto naye. So I ended up ngene emotweni sihambasela angidrophe futhi angamnenkinga. Thema sibuya lapho mangibuya ngedwa balathambe ngihamba ngedwa ekhaya bengithanda ukuthunya bebazi ukuthi mina ngiyashesha-ke. So uma bengithumile benginokukhona ngihambe ngedwa sometimes ngihambe nayo le ntombazane bengichaze ngayiqaleni. And then mangibuye kwakuyiSunday ilanga lakhona ngibuye ngize ekhaya nje kahle ngenza izinto njengengane zonke. Nokuthi kusasa isikole kumele ngilungisele ukuthi ngesikoleni grade 11. Mase ngiqedile ukuqoqa mase qhamuka umuntu ngasesangweni angibize-ke bekusamnyama but ububona ukuthi lo muntu ngaya-ke mina ukuthi awaye ngibize esangweni mese ethi singenzani le ngicela uphume futhi namhlanje ngifuna ukuzokwenza lento esagcina ukuyenza le ezansi. Bese ngithi nayi ngikwazi ukuphuma mina. Zolo umuntu wa-end up eyingenela yena ekhaya izongilanda. Ugogo that day wayengekho-ke ugogo hambe benokuhamba indawo ukuthi uma kuthiwa ukuthi kushoniwe ebehamba eyolala kulowo muzi loyo. So angazi noma lo muntu wambona uma ephuma or akambonanga. Ngaphuma-ke mina uma ngiphuma mse yangitshela ukuthi uzongilinda yena ngize ngihlanye ngize ngiqede kodwa kusala uzogcine engibreakile. Mese ngithi naye ngeke ngikwazi ukubreakwa ngoba ngisemncane futhi inhloso yami ukuthi ekhaya babethembisa umemulo masikhulu ukuthi vele ngifuna ukuthi ngigcine bengenzele nami umemulo. Eseyangiyeka-ke ethi hayi hamba vele uzana le story zakho ini. Kube ngathi indaba yakhona iyaphela nje ukuthi hayi lo muntu ngeke esangenza lutho. Isikhathi sihambe kuze kube ngithola umntwana-ke ongasiyo kodwa wakhe. Ngithola umntwana nje ne-boyfriend yami. Ngayeka-ke sengikwa grade 12 ngayeka. Kwa-grade 12 ngiyekela ukuthi ngangisaba nje ukugqoka i-uniform nginesisu ngapha ngayeka ngaze ngithi ngitshela ukuthi ngizobuyela ngonyaka olandelayo. Ngicela ukuphazamisa kancane. Kulelo langa lelo eyezwa kuwe endlini ugogo engekho. Athi-ke kuwe phuma-ke siyocedelela lento besithi siyayicala last time. Kuye kwenzakalani? Uye wakuyeka uma usucedile ukumchazela ukuthi kunendaba zememulo nani uye wayeka? Wangiyeka wathi angihambe ngoba ngimzela netori kodwa isigcino yena uzoyenza lento akayifunayo. Okay. So I didn't even ask ukuthi usho ini. Ngajika vele ngayikhaya cause ngabona ngifree ukuthi awuyangidedela namhlanje. Ngajika ngayikhaya. And then mase kwahamba isikhathi ukuthi angisamboni. Mangizwa-ke amahebe sengichazela abangani bami cause ukukhipha quiet bekungihlukumeza ukuthi ngigcine ngingabi right esikoleni ngigcine ngaphasi nakahle. Ngagcine ngikhuluma nenye ingane ukuthi kunomuntu kanje kanti le ngane yamazi. So masiphuma esikoleni siphinde sihlangane naye futhi sengenza ugrade 12 lapho lo sengitetile umntwana lo engangithe ngimyekele
ukuthi angifuni ukugqoka i-uniform. Masiphuma siphuma simboneke bese ngibuza ngalo muntu mazelaphi ngithi mina uyo owangi-approach kanje kanje ngimchazele ukuthi kwenzakalani lo mntwana athi isigebengu lo muntu umfunani. Ethi mina angimfundi lutho uye nje lokho engilandela athi ngicela uhlukane naye mbophise ukuze uzoba right ngoba isigebengu vele. Ngithi naye angimazi. I think evini lelo meseze esikoleni ezenza umalume wami angene impela eklasini abuzise iklasi grade 12 ambuno ABC so mayefika abuze ngegama lami ekhaya bengibizwa esikoleni bengibizwa noSipho Mlambo isibongo sika baba. So mayefika afika athi ucela intombazana ngamagudulela uhambe nesikhiye so everyone was surprised ukuthi lo muntu umazi kanjani lo bathi nasimazi ngoba bakhona amakhelwane wami esifunda sonke nabo. Mase bengibuza ukuthi lo muntu mazelaphi nothisha wayekhona ngaleso sikhathi lo muntu mazelaphi ngoba thina umalume wakho siyabazi. Ngithi mina I will explain later. Ngiphume mase mangiphuma ngiya kuye lapho khona ejardini lesikole mase ethi ngingamezi isilima aphinda veze isibhamu futhi ukuthi uzongithola. Mase yafika futhi ntambama ke ekhaya mase sibuyile esikoleni afike mayefika aphinde futhi enze lento ayenze ekuqaleni angakhomuli but angifake nje mina ngifake mina ngiyekele ngihambe ngekhaya. Umntana amakhule kakhulu up to ngiqeda isikole before ngize la. Mase ehambile nengasekho kimi. Ngidate omunye ubhuti ke ongasiwe futhi baba umntana nami because abantu besilisa manje bashiya vele sinabantwana abanye bashiya si pregnant. So ngadate lo omusha ke. So lo musha behlala ngakubo lo muntu lo. Mina I didn't know ukuthi mangiya ngakhona ngakubo lo engikhuluma ngayo ukuthi bangi-approach kanjani. And then mase siya ngakubo lo mfana lo ukuthi sisoya khona ukuthi siyoba ndawonye. Ngimbone lo muntu lo but yena ngangibona ukuthi yimina. Angimbone ngitshele lo ngithi mina yazi lo muntu angiqala ukumbona. Athi wangapha ngakubo kaMangi la siya ngakhona ithi awuyazi ngiqala ukumbona. Ngimchazele ubhuti story sakhona ukuthi wenza kanje and ngiyamsaba. Wazofika nasesikoleni angangaba right because sengiyasabona ukuhamba istride nje ngedwa. And then mase ke lo bhuti lo athi hayi angizokuvikela sambi sendlini ngoba ngeke sakwazi ukujika nawe siye sibike khona endlini kube right ngabe nankinga. Angikhombise kulo bhuti uthi nalo mfana lo ngimazela kuloya muzi loya. Kanti ngakusasa kwakhona sizohamba naye lo mfana lo. Siye uyadlula uya ngakubo shuthi uma wakhe nalo mfana sasiya kubo sesisuka la esibone khona kubo lo bhuto ngizochaza ngayi la. Oma wabo bayalamana bawu2 so sasikubo ma wakhe lo engihamba naye sasesidlula ekhaya ngangaye ekhaya ekseni because ugogo wayesazi ngalo ukuthi ukhona. Mase ngadlula ke wathi adlula ekhaya kithi sadlula ngasho ukuthi ekhaya ngizobabona ntambama. Nakhona njengomntwana amakhulu utshontshe ukuthi vele umuntu omdala akekho. Kodwa nje senginomntwana ngaleso sikhathi. Mase lo ngimkhaphe siye lapho kulo muzi lo ngisho ukuthi kwamama omncane. Masahamba endleleni mase ethi awuyazi asihlalela wayekade phethe something like ibhayi so mase sasihlalela ngasemfuleni sihlale ke ukuthi siphumulele nje sihlale. Manake so niyaphuma le kabo lo muntu wakho uzwana naye meniphuma nithi niyaphi? Siya kodwa kwama wakhe. Okay. Kodwa sodlula ekhaya kithi. Okay. So uhamba nalo muntu ozwana naye. Yebo. Niye emfuleni niyophelele emfuleni. Asipheleli khona kodwa kusho ukuthi umfula was attract. Okay. Ukuthi asihlale nje kancane because asijahanga. Okay. Aningibonanga lo umunye. Cha. All right. Then masahlele emfuleni lapho sihlale siqhiyamele nje sixoxe indaba ezimnandi izothando ke sixoxe masahlele sizwe nje ngamatshe umuntu usejikjela amatshe ijaba futhi sijela ukuthi hayi ingane mhlambe lezi iluse imbuzi amatshe lokho eza kakhulu futhi anda ngosize ukuthi asemakhulu manje lo muntu futhi ngathi uyasondela lize lemshayeke lilodwa umfana lo ngihleli naye asuke kayibalekele naye itshela ukuthi mhlambe ngiyazi mina usikwenzakalani abaleke so nami ngabona ukuthi angibaleke ngibuyele ngasekhaya ngisamkhaphi vela ngisakwazi ukuqhubeka because khona umuntu osesatheka la endaweni esibehleli kuyo. So manje ekubalekeni kwenu niyahlukana no? Sahlukana uba waya ngala esasikade siya ngakhona sonke nami ngabona ukuthi ngcono ngibuyele ekhaya.
Ngibaleke ngibona ukuthi ukufika ekhaya kuzoba kude cause kwakusezansi. Umfula wasekhaya uthe ukuqela nyana la esasikhona kwakuqelile. Umfula wasekhaya umude ngingazi ngawuchaza mude, so thina sasingekho ezansi ngasekhaya sasimame sasikwelinye iside lo mfula, kodwa umfula wodwa wangasekhaya. So le wajikijela kamatshe wajikijela, noma sengibaleka ngedolekho wajikijela ngaze ngafika omunye umuzi-ke ongakhona indawo yakhona usejabulani. Ngafika ngakhala ukuthi usisi wakhona ngicela ngiprotect. Lo muntu ubonile ukuthi ngingena kuphi. Wangilandela wazofika khona ngangena endlini ngacasha-ke. So mayefika kulo sisi, usisi wakhona nje impilo engekho kahle. Amshaye futhi ambuyise lapha eceleni amuyise phansi. Mese ethi angiphume endlini ungibone ukuthi ngingene lapha. Ngiphume-ke mina endlini. Bese ethi bengiyijethi ngizobaleka ukuze ngize ngifikephi. Ngithi mina bengibalekela ukuthi sithole ukuthi kunomuntu osishaya ngamatshe singamboni ukuthi uba. Asho ukuthi yimina. That time bengibraide ama-braids la ekhanda. Angibambe ngawo kama-braids la, ngibambe ngawo athi asambe ekhaya. Ngifuna ukukubonisa kahle ukuthi uclever mina ngibenzani. Hawu ngithi mina ngenzeni ukuthi uzongibonisa uclever ukuthi ngibenzani, uyajola wena manje uyajola. Ngathini kanti kuwa ngithi wena uthekini uzoyenzela umemulo ini kuphele kulowo memulo. Ngithi mina azange ngizenzele umemulo lo ngiyakhuluma vele angazi ukuthi uzongenzani. Angibambe-ke ngenwela ngibambe angise ngasesayidini lasekhaya, kodwa sihambe esigangeni manje asihambe endleleni nabantu, sihamba nje endaweni eyisigaga evulekile. Sahamba sasifika endaweni enenhlaba i-aloe. Masifika lapho mesethi sekukude ekhaya la ethi siyakhona kukude ngale ndlela yokuthi mhlawumbe ungasuka la uye e-Carlton Center or above. Sihambe masifika ngakule aloe le mese ngidlale phansi. Kwakunetshe nje endlalekile nje. Eish. Mesethi uyalibona nawe leli thuthi lilinde wena. Ngithi mina angikwazi-ke lokho ukuthi kunamatshe alinda thina sihamba nje endleleni bese kuthiwa kunamatshe alinde thina. Ethi uyazi mani ukuthi ngichaza ukuthini, busule ofuna ngichaze, uyazi ukuthi ngisho ukuthini. Ngithi mina ngazi ukuthi usho ukuthini. Esethi singelokhu sikhuluma kakhulu la, uyazi into kumele siyenze la ubekhaya sekukude. Ngithi mina angazi ukuthi kumele siyenzeni. Nithi ngikufice emfuleni wena uhleli nendoda lapha. Bisivele iqalile ukumanzisa lapha futhi vele uready ukwenza lento le, asikho isidingo sokuthi ngize ngikwenze kakhulu. Bese ngithi mina asikho nje isidingo sokuthi ungenze lokho ngoba ngizanani nawe. Ngimtshela ngizokubophisa, ethi amaphoyisa mina abangani bami ngeke ngisho uzongibophisa ngiyabazi bonke la abize igama lendawo lesihlala ngakhona. Amaphoyisa la mina abangani bami ngeke bengenze lutho. Ngithi mina ngizosheka kumalume. Ngoba malume wakho lo uyangimazi, ngimsabi nje. Noma ungaya kuye ngeke angenze lutho. Mese ngigoloze-ke mina ikhipha isibhamu sibeka kuleli tshe leli ukuthi ngiyayenza ngiyakhumula or angikhumuli. Ngithi ngeke ngikwazi ukukhumula-ke mina izwi lokumemeza anginalo kahle nginesihosha. Ngizame ngimemeze ukuthi ngicela bengisize. Kwakukhona lapha ngase ehlane lelo kwakunabafana abagidayo nje ingoma ngaleso sikhathi. So ngamemeza kazange nje bengizwe bayiqhubekela bagida. Wathi ukumemeza kwakho vele ngeke ukusize. Wangangisiza-ke vele ukumemeza. Wase wakhe inhlaba yakhona beyisiyomile nje. Bengigqoke isiketi esifishane nje esingaka. Asivule ngemumva-ke. Angishaye ngayo le nhlaba. Angishaye ethi ufuna ukulimala vele. Ufuna ukulimala kunokuthi unginike le nto ngoba vele umanzi. Ithi mina ayikho into ekuzonginika yona. Bese ngigenqela kulo leli tshe-ke. Ngisho ngicela ngithi mina ngicela ungangilimazi. Sengikhulumele ukuthi wesibhamu ngicela ungangilimazi. Athi vele mangiqeda ngawe la ngoba nina niyabophisana, isibhamu lesi sizongisebenzela ukuthi ngiqede ngawe. Ngoba vele usushilo ukuthi uzongibophisa. Ngithi mina ngicela ukuthi ungenzi lutho, ngeke ngireport lutho nasekhaya. Ngicela ungangirape, ngicela uke ekhaya.
Athena ngeke ngisake vele ukukurepha kini bayazi vele ukuthi ngoba ulapha ezansi naloya mfana vele beniyolala laphaya vele ngizosale sengenza lento yena ebezoyenza bese eyasikhuphula-ke isiketi angikhulumuki. Eish. Uma ngikhumula-ke bese kudlule nje enye imoto. Uma idlula le moto futhi ingangisizi naye mese yasho ukuthi hhayi umuntu wami lo imkhiphe nje lapha kubo lokhu engichomela la. Idlule leyo moto futhi ingasisizi ngalutho. Because I couldn't say anything because lapha benginesibhamu ngilimele la sekuvuza igazi la ngemuva. Mse yangirepha-ke. Angenza ngenze ngichamele phakathi. Ngihambe-ke ngekhaya nakhona uma ngekhaya ngiphelezele futhi. Ayisho ukuthi uma ungamemeza la ngizoqeda la manje ngempilo yakho. Angibeke futhi ekhaya esangweni ngingene-ke mese-ke ngiyafona-ke ekhaya ngisho ukuthi kunomuntu ongenze kanje kanje kanje. Then ekhaya basola yena lo ngikade bazi ukuthi ngeke kuye. Ukuthi they thought ngisaba ukumrephotha ngoba mhlawumbe ungisabisile. Mese ngisho ukuthi hhayi angimazi loya muntu loya ngisichazile i-story ngibachazela ukuthi kwakwenzakalani before ngize ngimbone again futhi. Mase mamncane wami uyinesi mese izifikela eGoli kufoneka umalume ugogo wayengekho uma ngifika ngalelo langa ebusuku. Mese umalume afonele la eGoli and then mese umamncane ethi engibuzekele imibuzo ukuthi ukuchamelile yini beyifakile yini ikhondomu konke lokho angibuza ngithi cha bengayifakanga and ungichamele phakathi. Bese fonela ugogo wabuya la kade khona ngakusasa ekuseni wafona athi umamncane-ke ungagezi uzovuka ekuseni uye esibhedlela. Salinda ugogo-ke ekuseni babuya sasesiya e-police station. Asike e-police station-ke sireport ukuthi kwenzakaleni besenzisa i-statement. Bengithathe bengise esibhedlela. Esibhedlela bengi-check-ke ukuthi kwenzakaleni bethole ukuthi wena umuntu ungenzile. Ngase bavuleka leyo case leyo-ke. Kunosisi owayekade liphethwe wasibeka waliphatha waliyeka phakathi naye. Waliyeka ngase ngizalana-ke eGoli mina after kwenzeke lento le. Ngahlala nje isikhathi futhi igesi ingangeni isikhathi eside. Kanti lo muntu lo uzophinde yenze omunye intombazane eMnambithi edrobheni shoot naye amreport. Aphinde futhi naye la eGoli bathiwa driver nama-taxi i-long distance aphinde athole umuntu futhi nala eGoli aphinde amnukumeze naye futhi naye shoot amreport ukuthi kunecase kanje. Shothi mase be-check ukuthi lo muntu lo uvela kubantu abawu-4 manje nomunye wasemsinga futhi. So mina I was the first person wasolandela ngimeqile umsinga ngoba umsinga ngoba umnambithi sekuba yila eGoli. I think izweni i-case yami seyithathelwa phezulu ukuthi should this is a serious case. Ngase ngaya-ke court eMnambithi bese ngisebenza khona ngapha eJP. Ngasukela emsebenzini ngacela ukuthi kunecase engiyoyi-attenda bangivumela-ke ngahamba ngayi-attenda kumuntu baze bamfaka ngaphakathi. Bese singena sonke nalaba abanye sofakazela ukuthi kwenzakalani and iy'tori zethu were similar. Indlela ayenza ngayo sonke I'm sure isithatha sinabantu la esisuke sinabo ngaleso sikhathi abashaye. Shuthi abantu becabanga the same thing ukuthi shuthi kuyajolwa nala. Base bangasikholwa ukuthi le case sivula ngoba lo muntu asimazi or siyamazi. Ihambe futhi isikhathi ingene i-case. Umamncane wami-ke bese ngisiza lo bengihlala naye ekhaya ngaleso sikhathi sihambe naye cause uyasazi isitori. Ngangimxoxela namase ngingekho right ekhaya kwenzakalani. Hambe-ke ngisebenze ilo ngimuva in and out la eGoli. I think last of last year sengihlala la eTroyville.
Ngathi ngiphume ekuseni nje nomunye umntwana nje manje wenza 3 this year. Ngiphuma mina nje ngemsebenzini bengisebenza la e-creche la edrobheni. Angiphuma lapho ngibona omunye ubhuti nje aphuma uyachama laphaya. Mayechama bese ehlisa ibhulukwe alibeke la. Aveza ubuze bakhe ukuthi shuthi angibuke phela. Angijahi lo bhuti lo. And into engithusa kakhulu kulokho ukuthi ngibona i-height nomzimba wakho ukuthi shuthi lo usephumile ejele. So every day morning lo muntu bengimbona shuthi wakhumula wenza kanje wathi ngikutholile futhi. So I thought it's the same guy. Lo shuthi sebemkhiphile ejele nomsigaba sakhe usesiqedile. Ngihambe ekuseni ngemsebenzini mangibuye futhi umuntu ungimele epakini. Kunepaki la eTroyville. Ngibuye futhi umuntu ongimele nasasekuseni ngiphume futhi nangumuntu futhi wenza same thing. Ugcine ngireport emsebenzini ukuthi yazi kunomuntu ongilandelayo la ekuseni, so I don't know ukuthi kwenzakalani, ngingabi right ngingakhona ukusebenza. Ngize ngiyoreporta kunenye indawo la khona ngaseTroyville kunomunye umama ngazi uyikhansela or usebenzela umphakathi njani. Ngeke kuya mase ngitshela ukuthi bazongipatrolela ekuseni be-check ukuthi umuntu usemuntu into engimchazayo bazoyenza ngathi abangani, something like that. Ngibona ukuthi abangisizi lo muntu ngimbone nangakusazi ngize ngigcine ngicela ubhuti engizwana naye ngithi ngicela ungipheleze uze uhlala eKrugersdorp. Ngithi ngicela uzongiphelezela ekuseni kunomuntu ongilandela kanje. Hayi mase sithi siyabheka umuntu ke azange besambona ukuthi usho washonaphi. So this is why sengishare sengibona ngathi le case yami iyangilandelela mhlambe izophinde futhi igcine seyiphinde kokwesi-2. Yeah. Lo umuntu ombonayo ucabanga ukuthi uyena lo? Ngicabanga ukuthi uyena. Up to wena khona ngize ngamboni ngazigcine ngisho esontweni ukuthi ngicela isiguqo njalo ekuseni mangemsebenzini kunomuntu ongilandelayo and ubonisa ukungilimaza ukufuna ukuthi uzongilimaza. Agcine ngimuva-ke la sengihlala leyo ntela. Mumbuka kahle bayafana nalo yamuntu owakulimaza before? Ngambona efana naye kodwa mangiyoreport e-police station e-GP bangitshela angazi basho nje igama lokuthi ngeke besakhona ukungisiza angivula icase kabusha. Bayalibiza nje igama lokuthi icase yakhona isizobizwa ngani. Ngafonela nephoyisa leli kade liphethe icase ngimtshela ukuthi ngicela ukubuza ukuthi umuntu usephumile nejele because ngiyasaba. Kahle la sakhuluma ngento enzakalayo. Uko wathola nje ithuba lokumbukisisa kahle. Umbuke nje. Ngitholanga because every time ngimbona vele bengibaleka. Okay. Bekuba nzima ngoba ngisuke ngihamba nomntwana. Sure. Yazi indaba yakho inzinyana ngoba lento mina bengithi sizokhuluma ngento ukuthi iyenzakele mangabe kuyinto esayenzakala into ethusayo leyo. Ya ngoba ngiyasaba nje nokuya ekhaya ngihlale nje isikhathi eside ngoba ngazi ukuthi uphakathi noma ngaphandle. Ubhuti lo ozwana naye isimo sakhe sinjani nje la ekhona? Right yena. Angeke akhona ukuthi mhlambe abe khona duzane nawe mhlambe asuke lilahlala khona aze ngala. Nginokuza but akezi njalo. Mhlambe uyalazi igama lalo muntu lo oyowaboshwa before? Yebo ngiyalazi. Uyasaba mhlambe ukuthi isho ukuthi ubani lo muntu? Angisabi. Khululeka mama. Igama lakhe okuthiwa uDelan Masinga. Okahlathi. Kuke kwaba nendaba yomindeni mhlambe ukuthi mhlambe umndeni wakini uye ngale kubona bayekhuluma lento iyenzakala mhlambe into enjalo. Angikhumbuli. La uhlala khona manje
uyawazi ama-structure wakhona okhansela abantu nje basendaweni Cha ngibazi. wazama mhlawumbe ukucheck ukuthi ungenza kanjani ngoba mangabe lo muntu meke seyenza kanje kusho ukuthi baningi ababonayo ngaphezu kwakho mhlawumbe baningi abanye ababonayo abona ukuthi mhlawumbe angasuka abathole nabo. I think ungaba into esizayo mangabe singakhona ukuthi mhlawumbe sireporte kwabantu basendaweni sibazise ukuthi sinenkinga efana nale, ngoba manje mangabe nafika nabayi-5 kusho ukuthi-ke bazoba khona abanye ngaphezu kwakho. And noma egwetshwa angizwani ukuthi wagwetshwa kanjani. Manje angazi noma uzothi mhlawumbe ngoba ngezwa kuthiwa ugwetshwa 15 mhlawumbe kuba u-half. So ngicabangela ngona ukuthi u-half wakhe lo abakusho ukuthi kuba yona usuphelile esikhathini akaboshwa ngaso. Yikho sengiqala ngiba ukuthi mhlawumbe uzazophinda ngibone futhi. So njengoba usho ukuthi into eyenzakalayo ugcina ukumbona nini lo muntu? Ngagcina ngisahlala khona la eTroyville. Up to ngireporta nangabe ngisambona-ke loya muntu. Uripote nini? Ngireporte 2024. Because 2025 esengihlala la ngihlala unyaka wami wesibili lo ngihlala laphaya. Amaphoyisa avela futhi azange angisize ngalutho ngoba ngitshela ukuthi i-case kanje iyathethwa, iyavalwa. Una how long ugcina ukumbona? Yes. Ugcina ukumbona nini? Una how long nje ugcina ukumbona? Ngawo 2023. 2024. Yeah. Okwamanje awukazi waphinda wambona? Angikaze ngibe nomuntu ongithusayo ngoba lo yikho ngithi ngicabanga ukuthi uyena ngoba konke kwakufana nokwaloya muntu wasekuqaleni. Lo muntu omusha manje lo mbona manje umgcine nini yena? Ngisahlala khona ngapha eTroyville. La ngihlala ngakhona ngaze ngambona. Okay. Sho ukuthi uye wa-decide ukuthi uyamuva la uhlala khona. Ngoba ususabela ukuthi sekayazi manje ukuthi uzolakala kuphi. Wayethola enye indawo. Ikuphatha kanjani yonke nje lento le yenzakalayo? Ngimi. Ngangekho right nje. Because sorry mom. because ngagcina ngidla amaphilisi ngendaba yakhe. So njalo ngwabona right. Sure. Aish. Yeah, I think ngiyakuzwa mama. I think indaba yakho izwakele. Uyibekile nje yacaca indaba yakho ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Emndenini busubatshelile nje omalume, obhuti bakho, abantu abaduzane nje nawe bayayazi lento eyenzakalayo o mhlawumbe bazoyibona la. Mba uyakwazi. But i-communication ayikho kahle. Eish. Asithemba ukuthi mhlawumbe mebebona i-episode mhlawumbe nabo bazofika la bayibona the way ngakhona ukuthi ngoba kwesinye isikhathi uma uchazela umuntu ekude akayiboni into ohlangana nayo akayizwa. Mhlawumbe mase bebona i-episode bazokhona ukubona ukuthi kahle kahle yini enzakalayo nanokuthi bangenza njani la bekhona.
I think into ebalulekile mhlawumbe ukuthi sizame ukuthintana nabantu abahlala la uhlala khona sizokhona ukubona ukuthi mhlawumbe ayikho into esingayenza ukuthi mhlawumbe uvikeleke. Sibone ukuthi o-CPF and the local structures ezala uhlala khona, they are aware and they are informed of this issue. Angazi ukuthi uke waba nesithombe sakhe, ukhona ku social media lo muntu? Ukhona umuntu wakubo wacela ukuba ngibe umngane wakhe but angizange khona ukum-accept. And last year bengibuye emsebenzini last year, bekwabonani isikhathi khona la ngihlala ngakhona. Mangibuya first of July last year 2025, mangibuya uqala une-Shoprite lapha ne-Hyperland. Mangibuya uqala I saw some guys beme ngasegesini lase-Shoprite, ngihamba nentombazane nje. Masidlula khona sidlule nje mase le ntombazane ihamba la ugijime ngoba kunegebengu, and bazobona ukuthi sibuye emsebenzini mase beyasilimaza. The following day kuyi-2 ngiphinde etheksini futhi ngihambe nentombazane but akusiyo le ngihambe nayo ngayizolo. Then mase ngithi kuye, yazi ngiphisa umchamo, ngicela ukuthi ungimele ngichame nje ngiqede kahle. Mangiqeda ukuchama qhamuka bafana bawu-2 nje, bangathi badakiwe, so angikhonanga babona ebusweni ukuthi banjani. Ngabona nje ufanele sikhiphe ummese omude nje ngaka. I couldn't run because bengifake isiketi esikanje but sona besivalekile la namabhaca. Bengakabi namateko ngaleso sikhathi. Ngase ngiyawake, so umfana osagibela phe kwami ukuthi sengiwele shuthi esengibamba inkunzi. And then I thought maybe it's happening again. So yikho ngithi mhlambe lento ilokhu ingilandela nje ngilande. Ase kodwa akangilimaza umfana ogibela nje phe kwami wakusho lokuthi mangafuni nefoni ngizokulimaza mina. Ngizoyenza noma yini la ngoba ngiphezu kwakho, angibona ukuthi ngiphezu kwakho. Bathatha iy'cathulo amabhaca la ngiwagqokile bangiphoca nefoni. Ngasukuma-ke ngabaleka-ke. Base bangikhapha-ke abanye abafana khona, angazi nami baqhamuka kanjani, bangikhapha-ke nale ntombazane engangikade ngihamba nayo, baze bangibeka ngasendlini. Sorry man. Ash, yazi anginawo namazwi ukuthi ngikududuze my sister, ngoba isimo sakho mhlambe ngingasho nje ngithi ngiyazwelana nawe, kodwa ngeke ngize ngizwisise the way it feels to you, yabona. Ngiyathemba ukuthi baningi futhi abanye abantu abahlangabezana nezimo ezifana nezakho, kodwa bona abanalo ikhono lokuthi bazokhuluma. So mhlambe ngiyathemba ukuthi njengoba ulwa nje ulwela nabo, but amazwi okududuza wayangiphelela ngoba into enzakalayo edinga ukuthi mhlambe siboyibuka duzane, because I've got a feeling ukuthi you are dealing with a serious case of trauma, yabona. Angazi uke waconsidera nje indaba ye-counselling nani? Akekho umuntu ongisa khona. Uke waya khona? Angazi. Awukazi uye khona? Okay, bakhona nje abantu abambalwa esizokureferela kubo mhlambe abazokhona ukuthi bakusize kulokho. But ithi mhlambe ukungena edabini lwakho ukubona ukuthi mhlambe indawo la uhlala khona uthi njani, mhlambe so-connecta nama-structures sizama ukubona ukuthi ayikho into mhlambe engayenza khona lapho la ukhona. Azikho mhlambe ezinye indawo ezisafer la ungamuvela khona yini? Nawe ekhaya ngisaba kakhulu. Abantu abasekhaya bakakaze bambone mhlawumbe, bakakaze uzama ukuthintana nabo ubona ukuthi bathini bona? Ngiyabonga kodwa sisi for coming through and opening up about this. Ngiyazi ukuthi it takes a lot of strength ukuthi uzokhuluma ngendaba enjena, so ngiyabonga kakhulu. Yeah,
Ithi okuningi sisesizokhuluma mina nawe behind this, but to anyone who's watching, to you who's watching at home, this is a reminder that we live in a world where women and men alike are constantly unsafe. Now you are always fearing for your life wherever you go, because you are dealing with issues where you have been and are exposed to a lot of risks that are posed by the men that are supposed to protect you. So you guys there in the comments, you guys there at home who are watching this show, maybe let's start having conversations around what it is that we need to change about our society, because it doesn't really guarantee anyone's safety. We're not protecting these women and children, you know, and maybe we haven't really started scratching the surface in terms of making an impact in that space. Cases like these remind us that we still have a lot of work to do. If you would love to join me here, if you'd love to sit with me here, please don't hesitate to contact me on the number that's showing on the screen. This story does not end here. I believe that this is a chapter that is at play which requires attention. It's going somewhere. We just don't know where. Thank you so much for tuning in. I hope you continue to like, share, and subscribe, and comment, and provide, some comfort, some love to my sister here. I don't think we'll share her number because we really want to just protect her. But if you want to reach out to her, please contact us. We'll then do our proper due diligence and then connect you with her. We appreciate your love. We appreciate your support through it all. My name is Mraro. From my awesome team, my beautiful guest, it's bye for now.